Sanibonani futhi nonke nina baseNingizimu Afrika ngaphansi kwengabadi yakithi lapho nakuphi lapho nikhona nina enikholelo kakhulu kuma platforms ehlukene e-social media. Nibingelelo yena uVictor Velaphi othi Bedlindaba kaLuphuzi Mkhize insizwa okuyiyona eqhubha phambili umsamo. Namhlanje ke ngiphuma eMsamo Institute esigodlweni esikhulu sasemlambo omunye esibizwa ukuthiwa isigodlo semlambo omunye noma the School of Emlambo Munye. Yila kuphekwa khona ubuhlakani nobuchopho kanjalo futhi ke nenzululwazi yabadala asebahamba abahoba bamkhulu. Mangikhuluma ngoba bamkhulu angisho bantu benkosi ukuthi asikholelwe sonke emadlozini noma emathongweni kodwa iqiniso linye kuphela lasivela khona imvelaphi ikhona uyathanda uthande yila ngithi khona umsamo uyini mhlambe mangakuhle ukuthi ke ngiqale ngichaze lapho ngendaba yomsamo. Umsamo uwena mangithi umsamo uwena ngiqonde ukuthi unenkaba. Le nkaba iyona ekuxhume la uphuma khona. Angithi phela sikhumbuzane ukuthi unoyihlo nonyoko. Unyoko unoyise nonina. Uyihlo unoyise nonina. Umsamo loyo inkaba. Baningi abaye bathi konakele emsamo, bathamba yolungisa emsamo. Bacabanga ukuthi kushiwo lapha emuva la kushiswa khona impepho. Cha kunjalo. Umsamo ithongo. Yingakho ngithi wena ngoba uma ngikubuza ngithi uzalwa ubani wena uthi hayi ngizalwa uViki impi Mkhize. Umama wakho ubani? Uzanele ngubani? Bagaca base bethola wena. Yila uxhumekeke khona. Siye ngokuya ukuthi ke ubani bese zalwa ubani, ubani azalwa ubani, umlando njalo kuqhubeke. Asibuye size la. Ayikho inkolo emhlabeni engenawo umsamo. Inkolo nenkolo inomsamo wayo. Mangithi nomsamo wayo ngoba leyo nkolo leyo ixhumekeke lapho yathatheka khona. Ake ngithathe inkolo yamaNazaretha. Inkolo yamaNazaretha eyatholwa umqali wendlela ubaba uShembe wayitholiswa ukuthi ukuthi ke yena akaxhumanise thina nezidalwa bese sihlambululeka bese sigezeka. Umsamo wabo yikuphi? Bahlale beyintabeni labantu, bahlale beyemanzini labantu. Ngakho inkolo kuyona kwawena kukhona la uhambe uye khona kufike xhumeke khona. Mayethi umuntu ngiyathandaza. Uthandaza kuphi? Lapha la uyakhona uyothandaza. Leyo ndawo ngoba isona sport oxhumekeka kusona. Umsamo loyo uxhumekeka nje ube kodwa ukhuluma nothile ngeke uvele uthandaze nje esihlahleni. Uthandaza ngenhloso yokuthi ufuna ukuthi umdali akuzwe akulalele futhi bese kuba nezimpendulo. Ngakho ke asingadideki ukuthi yini umsamo bantu benkosi. Ngakho ke lana sibhekisisa kakhulu imvelaphi yethu nezinto zesintu ukuthi kwenzakalani kithina. Vuma sivumelane ukuthi sehlukile sibe sifana futhi. Ungaba umpedi, ube umtswana, ube umvenda, ube umZulu, ube umXhosa simunye ngoba siyibala elimnyama. Nansi into engifuna ukuyisho masinyane. Uyabona uthatha umlungu zintathu izinto zakhe akhonza ngazo abakubo. Ihlahla ayitshale ebaleni, amanzi bese kuba ukosa. Njalo ngesikhathi nasigijima siye endaweni bona bayabraya, bashunqisa, bayosa. Sithatha amasulumane bathutha inkomo, bathutha ikapu, njalo bazikhulekele nezimbuzi kungatheniwe kungasikwe indawo, baziphuzisa amanzi bakhuleke kuzona. Mase bekhulekile zibalethele inhlanhla. Indlela yakhona yokuxhumana. Sonke sinezindlela zethu zokuxhumana nokuxhumekeka ngezindlela zethu ezahlukene nezindlela futhi ezifanelekile. Ngakho ke kuMsamo Institute yila ke manje sithi ke sibheka konke la sithi khona umuntu ngoba unemvelaphi, unenkaba, wancela kwingono kanyoko. Umuntu futhi ngoba unenkolo okholelwa kuyona, ofakwe kuyona abazali bakho noma ozikhethele kuyona. Inkolo leyo. Bese bakhona lokhu ozalwe nakho okuyinhlanhla yakho, onikwe kona awufike nakho emhlabeni okuwokwakini. Lokho kofike nake emhlabeni onikwe kona okuwokwakini ikona lokhu ke okufanele ukuthi ugxile kona ubhekise kona. Yingakho phela singafani. Kukhona abacebile ngaphezulu kwabanye,
kukhona abahluphekayo ngaphezulu kwabanye ngokuthi konakala emlandweni. Ngiselapho ke emlandweni ke manje ke siye siphume sihlupheke sizibuza ukuthi inkinga yami ikuphi. Bantu bakithi abamnyama inkinga yethu isezintweni ezimbili. Kulahleke umlando, the past, we lost the past. Kwalahleka ulwazi lwethu lwesintu. Bathe uma befika ondlebe zikhanyilanga kithina basixosha lokhu okuwulwazi lwethu base befaka olwabo ulwazi. Kungakho ke namhlanje ubona lezi incwadi ezibhaliwe ezikhuluma ngomsamo ngoba ngizama ukubuyisa ulwazi olwahlukahlukene olwalahleka olwalushiwe obaba mkhulu. Namhlanje ke ngethula ke manje ke ama platforms wonke social media la sizoxhumana khona, la sizohlangana khona. Niyazi ukuthi niyangithola okhosini ngolwesithathu njalo ngopast 11 kuya ku 12 o'clock. Niyangithola ephephandabeni isolezwe ngaphansi kwe column ethi umsamo idwala laphakade. Niyangithola eteshini eziningi ezahlukene. Kodwa ke ningithole futhi na ku Facebook womsamo. Manje sengithi angiyivula inkundla manje. Ngitholakala kuwo wonke ama social media platforms. Noma iphi ongayibala YouTube, o podcast, o SoundCloud, o Facebook uzongithola manje. Yila sohlangana khona njalo ngeviki singena nesihloko esisha. Kukhona la ngizobe ngihambisana khona nesikhuluma engizoxoxa naso ngoba angifuni izwe mina ngikhuluma kodwa ngifuna nizwele bayibathi ngesingisi from the horse's mouth. Ngifuna nizwele kuyena umuntu elibeke udaba lokuthi mina kwenzeka kanje. Nayike esihluphayo bakwethu. Abantu baningi bakhala ngemali yabaleka, abantu baningi bakhala ngokuthwasa, abantu baningi bakhala ngokuthi esihluphekile sigezwe ilwane, abantu abaningi bakhala ngamaphupho, abantu abaningi bakhala ngokuthi anguthola umsebenzi, ikakhulukazi intsha. Afika umzali athi ingane zami azuthola umsebenzi, kanti indaba ibophe kumzali ayibophile enganeni. Njengamanje uhulumeni waseNingizimu Afrika ukhuluma ngokwantuleka kwemisebenzi. There are graduates, thousands and thousands if not leading to millions who are not employed. Kubangwa yini lokho na? Hayi ngoba ukuthi sizahluleki, hayi ngoba nizahluleki izingane zethu, kodwa kubophekile kubazali kwazobopheka futhi ke nakunina uqobolweni. Yiyo ke lengwadla ke engifuna ukuthi ngiyixoxe ngoba lapho khosina ningitholi kuphelele sifushane isikhathi la ngizongithola nje utamtaranta mhlawumbe isikhathi sibe side. Kanti engizocela futhi ukuthi uma nisilalela izihloko engizothanda ukuthi sikhulume ngazo, lezo zihloko nisibhalele kwi-email ethi emlambomunye@gmail.com. Ngiyaphinda emlambomunye@gmail.com. Kanti inombolo zethu zokusithinta la sisebenzela khona njalo. Uyabona le Mgungundlovu kunenombolo ethi 033 569 1317. Ngiphinde 033 569 1317. Sinehhovisi eGoli naseThekwini. Angichaza amahhovisi inhloso yawo enkulu ukuthi lama office nikwazi kwa engage uma sokwenza ama conferences nama seminars, kumbe ufuna ukwazi ukuthi uza nini eMlambomunye. Uyabona nje eGoli u010 007 5294/5. Angiyiphinde yaseGoli 010 007 5294/5. EyaseThekwini hhovisi 031 003 2953. Angiphinde futhi 031 003 2953. Yilapho ke nizosithola khona ngokusishayela. Silandeleni ke manje kusuka namhlanje njalo nje uphenye kulama platforms. Uzosithola sikhuluma ngesihloko esithile, ngihamba mhlawumbe ne guest ethile, kumbe ngihamba ngedwa kodwa sobe sidingida isihloko esithile. Siyazama ngawonke amandla sicaphune izihloko ezizothinta wena, kumbe izihloko ozothi hawu kanti lokho kwenzeka kumina kwenzeka kusibanibani. Kusho ukuthi nami ke angingedwa. Uthola ukuthi umuntu ngebhadi athi ngathwasa kodwa kwenzeka lutho. Umbuzo uthi kwakufanele yini uthwasa? Ayikho uhlobo lwencwadi olungekho eMlambomunye khona ekhuluma ngamasiko, kukhona ekhuluma ngamasiko alahleka, kukhona ekhuluma ngomsamo nenkolo, kukhona ekhuluma ngokuthi imicimbi yethu our rituals kwenzeka kanjani, kukhona ekhuluma ngomsamo, the craft and the calling, nokwelapha ukuthi kwenzeka kanjani,
kuwena ukuthi ufuna yipi. Okwamanje ke ngizoke ngithi cha sibambe lapho size sihlanganeke futhi ke ngokuzayo benginethulela nje ingomboco namhlanje ukuthi ke yini okufanele nilindele nokuthi silindele ini ngakunina. Umsamo Institute onethulela lokhu esikoleni esigodlweni sase Mlambomunye, the School of African and Ancestral Wisdom.